Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, wena uNkulunkulu ongcwele onamandla, osiphile namhlanje usuku la namhlanje ukuba sikwazi ukuphila Baba, sithola intethelelo kuwe. Siyeza kuwe namanje sithi intando yakho mayenziwe Nkosi uJesu. Sithethelele kuyiphambeko zethu esizenzile. Uthobe nenhliziyo zethu ukuze sikwazi Nkosi ukuza kuwena. Siphenduke. Ngoba ngaphandle kokuphenduka Baba, akukho ukuthethelelwa kwezono. Ngoba intethelelo Nkosi uyenzile yaba khona emhlabeni. Kodwa ezulwini akukho ukuthethelelwa. Ukuthethelelwa kusemhlabeni. Baba, sithinte ngamandla akho kaMoya engcwele ukuba sigcine imiyalelo yakho, sikusabe Jehova. Ngoba lokhu kungokwabantu bonke emhlabeni. Ngoba isifiso sakho Nkosi usabanikile abantu isikhathi sokuphenduka, ukuthi kungabhubhi noyedwa umuntu emhlabeni, kodwa bonke beze kuphendukeni, bahambe ngemiyalelo yakho njengabantwana bakho. Masithi singabakho Nkosi uJesu, mayenziwe intando yakho empilweni zethu. Wena Moya engcwele sikholo wena. Siyenze intando yakho, sifuna ubungcwele bakho, sifuna ukuhamba ngemiyalelo yakho sisemhlabeni, ngoba nasezulwini intando yakho yenzakalayo. Sipho ubuhlakani Nkosi, usivule nenhliziyo zethu, uphulukise yonke imoya ephambene necebo lakho nentando yakho emhlabeni, njengoba nasezulwini kwenzeka intando yakho. Akukho nokukodwa umngcolileyo ukubona umbuso wezulu, kodwa sihlolisise Nkosi. Izwi lakho libe umlilo ohangula inhliziyo zethu, lishise konke imbewu engafanele ukungena kulomhlabathi. Libe isando esiphihliza konke Nkosi ongafanele ukwakha umzimba wakho yibandla. Libe inkemba ehlaba ngaphakathi lihlukanisa umphefumulo nenyama nawo wonke amalungu omphefumulo. Kubo thina sitholakala esingcwele, sihamba ngokungcwele, sikulangazelele sibuso wena, ngoba siubumba ezandleni zakho Moya engcwele. Wena ungumbumbi. Sibumbeke Nkosi uJesu, kuze singahambi ngokuhlakanipha kwenyama, kodwa sikusabe Moya engcwele. Sihambe ngentando yakho. Usiphe namandla okuthanda. Ngisho amandla sesiphelela thina abangcwele esifuna ukuhamba ngokungcwele. La siphelela khona amandla nothando Moya engcwele, uphinde usiqinise, usivuselele kabusha, sihambe ngokwesaba nemiyalelo yakho. Siyacela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi, yena oyinhloko yebandla, kuze kube phakade naphakade. Amen. Bazalwane, socela nisalalele njengamanje ukuba bonke abantu abalalele bathatha amabhayibheli abo ngabethi bayakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, nabakholwayo egameni likaNkulunkulu oyedwa, onguJehova, onguNkulunkulu, uJesu Kristu uqobo lwakhe ohlezi esihlalweni sobukhosi. Mukholwa wena uthi ngumzalwane noma uthi uyamazi uNkulunkulu, sheshisa uthathe iBhayibheli lakho la lihlezi khona ukuze sihambisane masifunda, uMoya engcwele asiphe ukuqonda. Angihambi ngedwa njenganjalo, ngaba nomfowethu la umhlengi. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba lamanje. Mhlengi, over to you my brother. Amen. Siyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Enkosi nomsindisi, sithi siloko esithule ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyedwa, unguJehova, unguye. Akanamkhapheli, akanamhlangabezi, akanamlekeleli. Konke ukwenze ngamandla akhe, ngezibonakaliso zakhe nangokuhlakanipha kwakhe okujula kolwazi lwakhe. Akekho ongafica ukuhlakanipha kwaNkulunkulu akudlule. Amen. Ngakho simele ukuthi sizithobe ngaphansi kwesandla sakhe, silandele imiyalelo yakhe ukuze sithole ukuhlakanipha okuqhamuka kuye. Akekho umuntu ozidalile and akekho umuntu owaziyo ukuthi uyaphi mesefa ngaphandle kokuthi aqale
azana noNkulunkulu esaphila nemiyalelo yakhe nayo yonke into uNkulunkulu ayishilo ukuze umuntu ezoba nolwazi ngoba abantu abaningi bayakusaba ukufa Yes. ngenxa ukuthi abazi ukuthi uma befa bazoya kuphi. So namanje yiso lesikhathi lesi ngesikhathi simlana sisuke sithula ubufakazi obutholakala phansi encwadini engcwele Yes, Lord. obuyikho obusiholayo ngoba asizihambeli nje sizihola njengezimvu ezingenamelusi eziholwa uSathane. Yes. Kodwa ke siholwa umoya engcwele ngokumoya engcwele kuyisekelo sokuphila kwethu nakho konke okukhona emhlabeni. Abanye ke batshela bahlakaniphile baphikisane nezinto ezikeBhayibhelini ngokuba inhliziyo zabo zikhuni and lokho kubhaliwe phansi encwadini ukuthi inhliziyo zenu zikhuni njengetshe. Amadlebe enu akhona kodwa wezwa. Ninamehlo kodwa niboni. Ninengqondo kodwa niqondi. Lokho kuyinto ebhalwe phansi ukuthi isona sizwe lesi esiphambeneyo. Nesizukulwane esiphambeneyo. Ngenxa ukuthi ke balahlile imiyalelo kaNkulunkulu nendlela zokukholwa. Sebephila ngokuthanda kwabo abasaphili ngentando kaNkulunkulu ngokuba sonke simelwe ukuthi siphile ngentando kaNkulunkulu. Angisho lokhu ngoba nakho mina ngiphelelisiwe ngakho konke mhlambe ngingcwele nabanye abantu. Ngingcwele ngoba ngikholelwa kwizwi kaNkulunkulu ngokulandela imibhalo nami bengiphile enyameni nami bengiyisoni nami bengwenza amaphutha ngawenza amaningi amaphutha ebengithi mhlambe ngeke ngixolele kodwa ngokuba uNkulunkulu wethu unomusa nothando uyaxolela kukho konke esikwenzayo. And uma soxolelwa kusho ukuthi kufanele kuphinde futhi wone ngoba nakwazi ukuthi khona umusa kaNkulunkulu. Ngokuba ke uma uqhubeka wona isikhathi sakho sokufa usazi ukuthi sinini. Uma ufa ufele esonweni kubi kuwe. Ngale ndlela ukuthi ke uma solazi iqiniso nendlela kaNkulunkulu ufuneka umesaba uNkulunkulu nemiyalelo yakhe. Ngokuba iyasho futhi incwadi ithi ke uqala kwakho ukuhlakanipha ukwazi imiyalelo kaJehova. And uqala kwakho ukwazi imiyalelo kaJehova uqala kwakho ukuthi umesaba uNkulunkulu. Ngokuba uma uphila enyameni uphila ezweni uphila ngentando yakho nentando yenhliziyo yakho awumesaba uNkulunkulu. Wenza intando yakho iyayisho negama ukuthi wenza intando yakho akukho kwenzayo okwenza ngentando nangamandla kaNkulunkulu. Kodwa ke kungubuhlalo kaNkulunkulu namandla akhe ukuthi unike isikhathi nokuthi uphinde uzwe futhi izwi lakhe ukuze noma sowahlulelwa ngosuku lokugcina wahlulelwe ngento oyaziyo. Ungazilanduleli ukuthi wena awuzwanga. Noma ke sobaleka soluzwile izwi lenkosi awukho umgodi wokucasha ngoba ke usuyazi ukuthi khona uNkulunkulu. Lo uNkulunkulu ngolinye ilanga uyomfica uyohlangana naye. Kuyoba kubi kakhulu uma uhlangana noNkulunkulu umphikile usaphila. Ngokuba ngeke uze umvume sofile uyobe sowazi ukuthi ukhona kodwa ke indawo yakho iyobe sechibini lomlilo lapho oyophila khona owangona phakade ufa ukufa ongapheli ukuhlushwa ongapheli. Ike sirobhweni lapho uyovuka khona. Namanje siyabonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nangothando lwakhe. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe, sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe. Sithi uNkulunkulu malande udumo lwakhe, liphakanyiswe igama lakhe ngoba uyinkosi ephakeme nawo wonke amakhosi. Siyabonga uNkulunkulu onamandla. Ungephi incwadi yezenzo sahluko sokuqala soqala verse 1. Izenzo zabapostoli. Incwadi izenzo zabapostoli isahluko sokuqala kuyivesi lokuqala. Izenzo zabapostoli methiwa izenzo zabapostoli. Abapostoli abantu ababekhethwe uNkulunkulu uJesu Kristu. Ngasho ukuthi babekhethwe uNkulunkulu nakhona nelungelo lokusho njalo. Abafundi iqala kwaba abafundi bathe sebefundile base begcwaliswa ngobufakazi. Sebegcwele ngobufakazi base bebizwa ngabapostoli.
ababizanga ngabapostoli kube ziyasuka no. Kwaba abafundi qali base bethola ubufakazi obugcwele njengoba kuthiwa umpostoli ufakazi ngesingisi bathi messenger bathi i-witness. So uma uJehova witness akube ukuthi uphethe ubufakazi buka Jesu Kristu wambona ukuba angeke ngizibize ngompostoli ngazange ngimbone uJesu Kristu. Angeke ngizibize ngompostoli ngoba nakhu thiwa ababekhethiwe babengabapostoli. Wena uma ukhethiwe yizwi lenkosi lakubuyisela ekusindisweni awuyena wabapostoli okaNkulunkulu kusukela kwaseqaleni okaNkulunkulu. So abapostoli babekhethiwe uJesu Kristu bezothwala ubufakazi ukuze uma esehambile esebuyele kuyise basale bagcwalise ngobufakazi bento abayibona nento abayiphatha. uJesu Kristu abapostoli wabakhetha wahamba nabo wenza izibonakaliso phambi kwabo wabafundisa. So umpostoli kumele wazi ukuthi ke uma kufika umuntu manje athi ubone uJesu Kristu ngekazimulo wamfundisa wamnika konke ekumele akuphathe okungamathuluzi okufundisa abantu ukuze abantu babuyele ekusindisweni. Lo muntu uthathe izwi lakhe kuJesu Kristu uqobo lwakhe ulithathe kuNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Uthathe kuNkulunkulu uqobo lwakhe izwi. Ingakho eza kunina ezonthula ubufakazi. Uma efika abanye abantu abafundisa ngezwi nangokuqonda izwi likaJesu Kristu bazokuthatha ubufakazi balowo muntu babugcine bagcwalise phezu kwawo ubufakazi ukuze lo muntu lowo abonakale njengomuntu ophethe ubufakazi yabuthathe kuKristu. uKristu uthatha umuntu ongakholwa amenza abikholwa. Kungamandla akhe lokho akuwona amandla kaMhlengi. Njengoba ngisho ngithi ngangakholwa ngangenza isono ngiphile esonweni ngiphile enyameni kodwa ngenkazimulo nangamandla kaJesu Kristu namhlanje ngimlana ngithola ubufakazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Bonke abafuna ukuphila okuphakade fanele beze kuJesu Kristu basindiswe ngezwi lakhe ngokuba uyindlela neqiniso. So bekhulunywa ngabapostoli akukhulunywa ngebandla eqanjwa abantu bathiwa ibandla labapostoli no. Makukhulunywa ngabapostoli akukhulunywa ngokuthiwa ke iRoman Catholic Apostolic Faith no. Khuluma ngobufakazi akushiwo ukuthi mase ukholiwe umpostoli wena usuyinceku yakhe noma usukhonza yena. Abakushiwongo nakubona ukuthi abaqambe igama incwadi kaMathewu before sikhola le ncwadi. Incwadi kaMathewu chapter 16 verse 18. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 16 verse 18. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. uJesu Kristu ukhuluma noPetru uthi wena unguPetru. uPetru eligama lakhe kusho kona ukuthi uyitshe. Amen. Phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Ekuphileni kwaPetru uPetru ugcwaliswa ngemfundiso kaNkulunkulu umpostoli. Yes Lord. Igama lakhe uPetru lisho ukuthi uyitshe. Amasango eHadesi awayikulahlula. So uma uPetru uNkulunkulu wamgcwalisa ngemfundiso yakhe unelungelo lokuzibiza ngompostoli. Kodwa akushiwo ukuthi sibe ngabafundi noma ke sibe yibandla likaPetru. uNkulunkulu wanika imfundiso wayinika izikhiye izahluthulelo wazinika uPetru. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu. Akazinikanga yena yedwa wazinika bonke abapostoli. Ngakho kuthiwa ke abapostoli banobufakazi. Lana uyacacisha ukuthi ke njengoba ngikunika imfundiso uyakubopha emhlabeni koba kuboshiwe. Oyakubopha emhlabeni kobe kuboshiwe nasezulwini. Nalokho oyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini.
okusho ukuthi ke uma wena usonto ebandleni labapostoli phuma kulona manje usenesikhathi Amen. ngokuba sifuna imfundiso kuphela kaNkulunkulu angifuni ukuba ngaphansi kwebandla eliqanjwe umuntu ngokuba ibandla limfundiso kaNkulunkulu imfundiso kaNkulunkulu sifundisa ukuthi sibe ngcwele Amen. abantu bakaShemba bekho ngcwele Amen. abantu basema-Roman Catholic Church abekho ngcwele Amen. ama-Baptist ama-Luthera non-denominational Amen. bonke laba babizwa ngamagama aqanjwe ngabantu abukho ungcwele lapho ngoba baqambe amanga Yes, Lord. noma kuthiwa uqambe igama ibandla lakho ngegama likaJesu Kristu uma imfundiso Amen. yakho iphambene nemfundiso kaKristu akulona ibandla labangcwele lelo buyela lencwadi yabapostoli yokuqala izenzo zabapostoli so izenzo zabapostoli sebethola ubufakazi banikwa bonke ubufakazi njengoba manje izenzo zabo sekumele uqale basebenze ngoba banikiwe izahluthulelo zokuthi babophe lemhlabeni baphinde futhi ke baqaqe lemhlabeni Amen. banikiwe igunya lokuthi ke benze umsebenzi ngegama likaJesu Kristu Amen. ibona kuphela abanikiwe ingakho kuthiwa ke izenzo zabapostoli akushiwo ukuthi izenzo zebandla labapostoli akushiwo njalo so uma iBhayibheli likhuluma into kufanele sihlale kuyona leyo nto leyo sifundise njengoba injalo singaguquki sifune thina ukuzenzela okucatshangwa yithi ngokuba ke uNkulunkulu uyasho ukuthi ke imicabango yethu noma imicabango yakhe ayifani neyethu nemicabango yethu ngeke izifane neyakhe Amen. Incwadi isambulo isahluko 22 verse 19 ikhona kwincwadi yelonduzana yezaga incwadi yezaga chapter 30 verse 6 Incwadi izaga isahluko 30 verse 6 Ungenezeli emazwini akhe ungafaki uhambe verse 5 verse 5 onke amazwi kaNkuluNkulu wonke amazwi kaNkulunkulu acwebile amsulwa ayisihlangu ayihawu kwabaphelela kuye kwabaphephela kuNkulunkulu kwabaphephela kuye amen amazwi akhe amen ayisivikelo amen kwabaphephela kuye ungenezeli emazwini akhe ungafaki lutho ungaedi emazwini kaNkulunkulu ufuna wena ukuzakhela kwakho funa akusole ngalawa lokho uzosola bese usolakala wena umqambi wamanga ufunywane ungumqambi manga ingakho singathandi ukushumayela into esingayiboni sishumayela lokhu okubhalwe phansi and lokho okubhalwe phansi sikholelwa yikho incwadi izaga isahluko 30 verse 5 onke amazwi kaNkuluNkulu acwebile lonke igama eliqhamuka ngomoya oyingcwele limsulwa ayisihlangu kwabaphephela kuye luyisivikelo kulowo onikela impilo yakhe kuNkulunkulu ungenezeli emazwini akhe nangelilodwa ilanga uthole sowuqamba into engekho eBhayibhelini funa akusole ngokuba wena uzotholakala umqambi manga ufunywane ungumqambi manga izinto ezimbili engizicela kuwe ungabeli phambi lapha wena ngale ncwadi yabalonduzana na into enye futhi ayizondayo uNkulunkulu kwincwadi yezaga chapter 6 verse 16 into ayizondayo 6:16 incwadi izaga isahluko 6 verse 16 kukhona izinto eziyisithupha
azizondayo uJehova. uNkulunkulu uyazibala zonke izinto angazifuni. Abantu baqhubeke ngenkani benze izinto uNkulunkulu angazifuni kodwa bebe bethi bayakholwa. Yes, Lord. Awukwazi ukuloke ugcizezela ukuthi wena uyakholwa kodwa ube wenza izinto uNkulunkulu angazifuni. Uma uNkulunkulu esinto akayifuni usekhulumile wathi akayifuni. Haleluya. Kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Uma ezonda into okusho ukuthi wena njengomuntu okholwayo noma umuntu oyikholwa loyo nto uhlangana nayo. Yebo, eziyisikhombisa zizinengiso emphefumulweni wakhe. Amen. Amehlo azindlayo. Umuntu ozikhuphulayo aziphakamise. Amen. Ozenza ngcono Amen. ngaphezulu kwezwi kaNkulunkulu umuntu ophambanisa imfundiso kaNkulunkulu ayenza ukuthanda kwakhe. Amehlo azindlayo. Ufundile ngamehlo akhe into ebhalwe phansi wayazi kodwa wena wakhetha ukwenza okuphambene nento ebhalwe phansi ngokuba yini ke unamehlo azidlayo. Yes, Lord. Uyazitshela. Yes, Lord. Awutshela umoya engcwele uyazitshela. Nolimi lwamanga. Mase uzitshelile leyo nto engekho usuhamba uyokhuluma into engekho kubantu uyovula ibandla elingekho eBhayibhelini ulibiza ngokuthi ibandla kaNkulunkulu uqamba amanga. Nolimi lwamanga. Lento ikhulumayo ayikho eBhayibhelini. uNkulunkulu akazasho ukuthi ke we apostolic faith church. No. Azangasho ukuthi we Roman Catholic Church. Azangasho ukuthi ke we Shembe of Nazareth. Azangasho ukuthi we Luther noma ke we Baptist noma we Methodist. Akakazaze asho uNkulunkulu lozo zinto. Nina nifundela iBhayibheli kodwa ke naba amehlo ena yazidla. uNkulunkulu eyinyanye lonto. Imilomo yenu ikhuluma amanga. Lokho kuyisinengiso kuNkulunkulu yinenye. Nezandla ezichitha igazi elingenacala. Nibanga izikhundla emabandleni enu. Nithenga abantu ukuthi babulala abanye abafundisi. Nisinabafundisi ngenxa yenzuzo ukuthi nifuna imali. Nina anisebenzeli uNkulunkulu. Nibanga izikhundla. Ngenxa yomhabholo ogcwele kunina abantu abangamakholwa. Ingakho lo bangashembe behamba izinkantolo. uNkulunkulu uyabashambalaza ukuthi abasebenzeni yena. Ngokuba ebandleni kaNkulunkulu khona ukuthula noxolo. Yonke into yenziwa ngokuhleleka. Asikho isizathu sokuthi ke ngifune ukuzikhukhumeza ngiziphakamise ngizinike isikhundla. Nenhliziyo eceba imicabango emibi. Iziceba ngimcabanga emibi inhliziyo ingoba yini ke inhliziyo yakhe ikhuni. Igcwele usathane uyise wamacebo. Inhliziyo ngumkhohlisi. Haleluya. Inhliziyo yamacebo ufuna ukwenza intando yakho. Awufuni ukulandela imiyalelo nemfundiso eqavile elungile emsulwa. Engangcolileyo. Haleluya. Nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini. Yonke lento le yenziwa abantu bayakholwa. Uthi usindisiwe uhamba lokutshela abantu ukuthi usindisiwe. Kodwa ubhizi utholakala ekufebeni, utholakala entshontsheni, utholakala ezindabeni zamanga. Ufakazi wendaba zamanga, Nofakazi wamanga ophafuza inkohliso. ufakazi wamanga khuluma izinto ezingekho. Nabenzi bezinto ezimbi zobumnyama nisebenzela usathane. Obanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Ebandleni khona abanye abantu abakhuluma ngabanye abantu bajikela ngale ayokhuluma ngale komunye umuntu njalo kulezi zabane eziqhamukayo abantu bayazondana ebandleni ngenxa yokuthi unomuntu obhizi uthi indaba ufakazi wamanga. Haleluya. Amen. Incwadi Izenzo zabapostoli. Isahluko sokuqala
kuyivesi lokuqala. Incwadi yokuqala ngayiloba Theophilo. Ngakho konke uJesu aqala ukukwenza nokukufundisa. Kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo, esebayalile ngomoya ongcwele abapostoli ayebakhethile. Waziveza kubo ephilile emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi. Wabonwa yibo izinsuku ezingama40 ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Jesu Kristu fike bamthula ngesiprofeto. Wafika wabasenyameni, wazalwa, wakhula, wagcwala umoya engcwele, wabhaphathiswa, uthe sebhaphathisiwe, wagcwaliswa ngesiphiwo sikamoya engcwele, wehlela kuyena umoya engcwele, wahlala kuyena. Walapha abantu, wabavula amehlo, wabavula umlomo, wabasindisa ekufeni, wabavula namadlebe, wabavula uqonda. Wenza zonke izinto ezazikhulunyiwe ngayo ukuthi kumele azenze ezubufakazi. Wakhetha nabapostoli bakhe ongabafundi bakhe ayebafundisa indlela zobungcwele ukuze uma engasekho njengoba isikhathi sakhe singezuba side enathi emhlabeni ngokwenyama, basale bagcwalise ubufakazi bayo yonke into ayifundisile. Ingakho uma esefile wavuka abuye ahlale nabo izinsuku eziwu40 ebavula ukuqonda. Mase bachazela ngokuthi isiphiwo sikamoya engcwele sizofika njengoba ke ebethambisile. Waziveza kubo ephilile emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi. Wabonwa yibo izinsuku ezingama40 ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Ngithi mina ibandla lakho uthi ibandla labapostoli. Incwadi wenza njani uJesu? Waziveza kubo ephilile. Uzivezile yini uJesu Kristu ephilile emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi. Njengoba nithi ibandla leli labapostoli, nisho abapostoli ngithi. Bubufakazi. Wabonwa yibo izinsuku ezingama40 ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Sicela ubufakazi kuphela ngezombuso kaNkulunkulu. Haleluya. Ngezinto zombuso kaNkulunkulu yona into ephela esifunayo. Ngokuba niqukethe nifumbathisa abantu ulwazi olungekho. Nikhuluma nishumayela into engekho. Nifundisa izinto ezingekho. Kwathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalem. Abapostoli ababeluJesu Kristu babenikiwe nabafundi abantu akusho ukuthi abapostoli kuphela babekhona lapha yana. Nabanye abantu ababeyingxenye yabafundi. Wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalem kodwa nihlalele isithembiso sikayise enasizwa ngami. Ngokuba uJohane wayebhaphathisa ngamanzi, kepha nina niza kubhaphathizwa ngomoya ongcwele. Ngeke ukuthi ke uJohane umbhaphathisi wayeprofethiwe. Umalaki waprofetha ngoJohane ukuthi yimina omemezayo ehlane noIsaya waprofetha ngoJohane. Izwi. Ingilosi yafika kubaba wakhe uZakaraya. Hallelujah. Yes Lord. Yathi lo uzobezolungisela indlela, uzolungisa indlela, uzoyiqondisa indlela before kufike umnini wendlela. Uzolungisa indlela yokuqondisa abantu ukuthi bazehlise ephakameni kwabo nokuzitshela kwabo. Labo baphumile endleleni uzobabuyisela endleleni ukuze bahambe ngendlela eqondile. Kuzothi labo abazithobile abalindile abaphakamise. Yes Lord. uJohane uyababhabhadisa kube ukuphenduka. Incwadi ivangeli ngokuka Johane
isahluko sokuqala verse 15. uJohane wafakaza ngaye. uJohane wayefakaza ngoJesu Kristu. Wamemeza wathi, Wayememeza ehlane ethi, kuye lo ebengisho ngaye ukuthi lowo ozayo emva kwami. uJohane ukhomba uJesu Kristu uthi ukufakaza ukuthi nangu lo abekhuluma ngaye ngithi uyangilandela. Uvelile ngaphambi kwami. Uvele ngaphambi kwakhe, uvele ngaphambi kwakhe. Ngokuba wayekhona kuqala. Yazi indaba kunami. Imake ithini lapho verse 1. Haleluya. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekhona ekuqaleni. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi uJesu Kristu wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Haleluya. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Yena ulizwi ulokhu ekhona kuNkulunkulu. Ulizwi konke kwavela ngaye. konke okukhona emhlabeni kungenxa kaJesu Kristu. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ukuba uJesu Kristu konke okungekona kwakhe kwangekube khona lutho. Konke okukhona kungenxa kaKristu. So angikhathali ukuthi ngabe uzitshela kangakanani ugolozele uJesu Kristu, ugolozele uNkulunkulu. Wena ukhona ngenxa kaNkulunkulu, wena ukhona ngenxa yezwi uJesu Kristu. Amen. And ukufa kwakho ungafuni kwamkela uJesu Kristu. Amen. Ebuhlungu. Buyela ngani? Haleluya. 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 Incwadi izenzo zabapostoli isahluko sokuqala uverse lesine. Kwathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalem kodwa nihlalele isithembiso sikayise enasizwa ngami. Ngokuba uJohane wayebhaphathiza ngamanzi, kepha nina niza kubhaphathizwa ngomoya ongcwele kungakadluli izinsuku eziningi. Ngenxa yokuba ufakazi nakwincwadi kaLuka chapter 24 verse 47. Amen. NgokukaLuka isahluko 24 verse 47 from verse 46. Wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka. Kufanele afike ahlushwe. Uma esefile esevukile washona ezulwini. Yes Lord. Kusale kushunyayelwe ngezwi noma ngaphansi kwegama lakhe kushunyayelwe ukuphenduka. Yes Lord. Ingakho simla sithi meshumayela sithi ke phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Kushunyayelwe egameni lakhe. Sishumayela egameni likaJesu Kristu. Kube ngokuthethelelwa kwezono ezizweni zonke. Uqalwe eJerusalem. Nina ke ningofakazi balezi zinto. Izwa ke into ayitshela abapostoli sikhuluma ngayo ukuthi bawofakazi balezi zinto. Haleluya. Bawofakazi balezi zinto. Isizathu sokuthi kumele bahlale eJerusalem kungesikhathi esingakanani kuzokwehla isiphiwo sikaMoya engcwele ingoba bawofakazi. Sifuna ubufakazi. Uma ushumayela ngezwi noma ngegospel sifuna ubufakazi bukaMoya oyingcwele. Sifuna ubufakazi bukaMoya oyingcwele. Hayi ukukhuluma ngezilimi ezifake. Yes Lord. Ngoba nisonto emasontweni ama-fake. Yes Lord. Nikhohlakali. Kepha nina niza kubhaphathiswa ngomoya ongcwele. Ngeke uJohane wabhaphathisa ngamanzi kwaba ukuphenduka. Manje sezogcwaliswa ngaphezulu. Uzobhaphathiswa ngamanzi bese kuba nesiphiwo sikaMoya oyingcwele. Isithembiso sikayise. Haleluya. Isithembiso. Amen. Isithembiso. Into ethembisiwe uNkulunkulu. Yes Lord. Amen. Khona labo ababebuthene bambuza bathi, Nkosi, usawubuyisela umbuso kuIsrayeli ngalesi sikhathi na? Uthe uJesu Kristu lobufakazi lobu nizobushumayela eJudiya, uqala eJerusalem, ike eJudiya, ike eSamaria,
maphethelweni omhlaba wonke bona bathini manje Nkosi usayokubuyisela umbuso kuIsrayeli. kusho abazwanga kahle Hallelujah. futhi abazwanga kahle Amen. Amen. babengazwanga kahle kodwa uyabatshela emva kwalokho uthini Hallelujah. Wathi kubo akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu ubaba akumisele ngamandla akhe. akuyona Amen. indaba yami njengomhlengi Yes, Lord. ukuthi ngizomalanga intshela ukuthi uJesu Kristu uzobuya nini Yes. uma ngenza lokho ngumfundisi wamanga Yes, Lord. ngisikhohlakala ngifana nabafundisi benu Amen. and okubuhlungu emasontweni akushunyanyelwa nangokushunyanyelwa ngale besishumayelayo nhlobo Akhona ukuthi baplanela ukuthi bazothini mina kusukela kuMonday kuze kushawa Saturday ntambama ebhala phansi ukuthi uzothini Yes, Lord. uma esefika eshumayela noma ethula isemon une-screen abuka kusona Hallelujah. uyashumayela khuluma vele xa uyikhuluma bese abuya azobuka le screenini ukuthi ubhaleni Yes, Lord. Hello. yini Hallelujah. yingoba akathunyiwe Amen. akathunyanga Ngcwele. haleluya haleluya Hallelujah. ingakho umprofeti uJeremiah ekhuluma umoya engcwele kuye ethi Amen. Amen. bayakhuluma kodwa ngamathumanga Amen. Hallelujah. 23 Hallelujah. Jeremiah 23 ngibazwile Amen. Hallelujah. Incwadi kuJeremiah isahluko 23 verse 23. NginguNkulunkulu eduze yini, usho uJehova. Ngangingesiye uNkulunkulu kude na? Ukhona ongaqasha ezindaweni ezisithekileyo ukuze ngingamboni na? Usho uJehova. Angithi ngiyagcwalisa izulu nomhlaba na? Usho uJehova. Ngizwile ukuthi bathini abaprofeta amanga egameni lami. uzwile uyazi uNkulunkulu bathini abaprofeti amanga egameni lakhe Bethi ngiphuphile. bathi babe amaphupho afika angadluli awafiki lawo maphupho adlule kuba iphupho lakhe ngoba yini-ke uyiphupho engcolile akuyonele uNkulunkulu Lokhu kwaze kube nini ezinhlizweni zabaprofeti? Abaprofeta amanga bengabeprofeti benkohliso yenhliziyo yabo. Hallelujah. mfuna ukwestate abaprofeti baprofetha izinto ezithandwa yinhliziyo zabo Amen. mfuna ukwestate uthini Ngalokho bheka ngimelene nabaprofeti. uthi uNkulunkulu umelene nalabaprofeti benu bamanga Usho uJehova. usho kanjalo uNkulunkulu Abeba amazwi ami. bantshontsha angisho izindaba ngithini bahlala isonto lonke ebhala phansi into azoyishumayela Abeba amazwi ami. bethathe babhenini befuna ukuhlanganisa ukuze bazokhuluma into abayikhulumayo ethandwa inhliziyo yabo ukuze bazuze nina bangene emaphakatheni enu bakhulume ngathi bakuthatha uNkulunkulu Kube yilowo nalowo kumakhelwane wakhe. Hallelujah. yezwa indaba Hallelujah. baprofeti bamanga Bheka ngimelene nabaprofeti. Usho uJehova. uNkulunkulu against imfundiso yabaprofeti benu bamanga Abasebenzisa izilimi zabo. bakhuluma izilimi ezingekho Bathi uthi yena. yezwa indaba Bheka ngimelene nabaprofeti amaphupho amanga. umprofeti uShembe umprofeti uMagejageja Bheka ngimelene nabaprofeta umprofeti amaphupho amanga. bonke labaprofeti benu bamanga uNkulunkulu umelene Usho nabo uJehova. benza izibonakaliso zokukhohlakala abahamba izinyanga nabathakathi nezangoma lalela buyela ngani ungathi ezenzo Hallelujah. Badukisa abantu bakaJehova. sifuna ubufakazi ngeBhayibheli phela Yes, Lord. Amen. Hallelujah. sifuna ubufakazi ngeBhayibheli kuphela iBhayibheli kumele likhulume mina kumele ngichaze into ebhalwe phansi Incwadi yezenzo zabapostoli isahluko sokuqala verse 6. so akukho umhlengi ukuthi uJesu Kristu uzobuya nini Amen.
From verse 5. akukho kumuntu Amen. owaziyo njengamanje Yes, Lord. ukuthi uJesu Kristu uzobuya nini. Uma ethi nguye lothembekile, ngiyeza masinyane, uyazi masinyane, uyazi yena nini. Akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu. Akusikhona okwethu ukwazi izikhathi nemizuzu. Ubaba akumisele uNkulunkulu akumisele ngamandla akhe. akubeke kuphi? Ngamandla akhe. Amandla kaNkulunkulu esikhuluma ngawo. Kodwa niza kwamukeliswa. Ngiyisoni angikaze ngize ngizitshele ukuthi ngiyoba umshumayeli ivangeli. Ngangiyisoni ngangasazi isikhathi. Kodwa niza kwamukeliswa amandla. Angeke ngithi ke ngiyazi mina ngabe ngiqamba amanga. Amandla mase ngwanikiwe unginika ngesikhathi sakhe. Yes, Lord. Umoya ongcwele esefikile phezukwenu. Ngokumoya ongcwele wayesefikile la kumina. Yes, Lord. Esethi ke angithumayele igospel lebhalwe phansi. Nibe ngofakazi bami eJerusalem. Ufakazi. Amen. NaseJudiya lonke. Ufakazi. NaseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Ufakazi ngoba nakho izwi lalishunyayelwe ke eJerusalem alimfikile ngisa-South Africa. Amen. Hallelujah. The same message. Hallelujah. Hallelujah. Enikwa abaprofeti. Hallelujah. Enikwa abapostoli. Hallelujah. Yangithola. Udumo kuNkulunkulu wethu. Olwakhe lonke udumo. Ngegama likaJesu Kristu. Ufakazi esifunayo kuphela. Sithula ubufakazi. Hallelujah. Hallelujah. Sithula ubufakazi egameni likaJesu Kristu. Kwathi eseshilo lokhu wathi ke seqedile ngoba ke isiphetho sokuba bagcina ukumbona usekhuluma into emva kwezinsuku ezu-40. Amen. 40 days evukile efreni wahlala nabapostoli bakhe nabafundi bakhe wabavula umqondo. Yes, Lord. Kwathi eseshilo lokhu wakhushulwa bebuka ifu lamsusa emehlweni abo. Hallelujah. Ngezindaba. Amen. Bathi besaqolozele ezulwini emuka bheka amadoda amabili ayemi kubo embethe izingubo ezimhlophe athi, madoda aseGalile, nimeleni nibheke ezulwini na? uJesu lo osuswe kini unyuselwe ezulwini uyakuza njalo njengalokhu nimbonile eya ezulwini. Omunye umfakazi lo. Amen. Incwadi kaMateyu chapter 24 iyakhuluma ngokuthi uJesu. Hallelujah. 24 kaMateyu 24 Hallelujah. verse 31. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 24 verse 31 iyakuthuma izingilosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo ziqoqe abakhethiweyo bayo. Hallelujah. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 24 verse 30 khona kuya kubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu. Ezulwini yobonakala isibonakaliso sendodana yomuntu ezulwini. Amen. Amen. Bese zikhala izizwe zonke zomhlaba. Bese kukhala izizwe zonke zomhlaba ukhushuliwe. Akakhushulwa khuluma yena uqobo lwakhe. Amen. Yena umnini wendaba uyakhuluma ngalo kwincwadi yezenzo. Amen. Amen. Siyakhushulwa. Amen. Esekhushuliwe bebheke phezulu abafundi bakhe nabapostoli. Amen. Kwakhona amadoda amabili egqoke ingubo ezimhlophe. Yes, Lord. Athi 20 hambe ngalo incwadi yezenzo verse 9. Verse 9 kwathi eseshilo lokhu wakhushulwa bebuka ifu lamsusa emehlweni abo. Bathi besaqolozele ezulwini emuka bheka amadoda amabili ayemi kubo embethe izingubo ezimhlophe athi, madoda aseGalile, nimeleni nibheke ezulwini na? uJesu lo osuswe kini. Othengana kwincwadi yaMateyu chapter 24 verse 31. Yes, Lord. Izibonakaliso zabona ezulwini. Ukwehla kwakhe kwakhalisa abantu. Manje bayatshela ukuthi njengoba nimbuka ekhushulwa. Amen. uJesu lo osuswe kini enyuselwa ezulwini. Ususwe kubona wakhushulelwa phezulu
uyakuza kanjalo njengalokhu kanjalo nimbonile nokubuya kwakhe eya ezulwini. nokubuya kwakhe Amen. unjengokukhuphuka kwakhe wakhuphuka ngefu uyakwehla ngefu. Amen. Chapter 1 verse 7. Hallelujah. Incwadi isambulo sika Johani isahluko sokuqala verse 7. Bhekani uyeza namafu. Jesu lokhulunywa ngaye la incwadi esambulo. Amen. Bhekani uyeza namafu namehlo onke ayakumbona. Nabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. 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 Buya ngani? Ukhamba kwakhe nokubuya kwakhe kefani. Amen. Kodwa ke ukubuya kwakhe ukuphela komhlaba. Yes, Lord. Ukubuya kwaJesu Kristu ukuphela komhlaba yonke into izabe seyifika ohambe incwadi yesibili kaPetro. Nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila. Incwadi kaPetro. Amen. Yesibili. Sahluko sesithathu from verse 7. Amen. Incwadi yesibili kaPetro isahluko sesithathu verse 7. Kepha izulu nomhlaba okukhona manje lezulu nomhlaba esihleli khona manje kubekelwe umlilo, kubekelwe umlilo ngalo lona lelo lizwi, kubekelwe ukusha ngalo izwi, kulindele usuku lokwahlulela. uthe uJesu Kristu ehamba akusikhona okwenu ukwazi izikhathi. Incwadi ithini? Hallelujah. Hallelujah. Kepha izulu nomhlaba okukhona manje lezulu nomhlaba okukhona manje kubekelwe umlilo, kubekelwe umlilo ngalona lolo umlilo ngalo lona kubekelwe umlilo ngalo lona lelizwi, kulindele usuku lokwahlulela, kulindele usuku lokwahlulela, usuku akawashiyi ukuthi nini lo suku, nolokubhubha kwabantu, usuku lokwahlulela lapho kuzohlala yonke into, nokubhubha kwabantu kubhubhe yonke into abangamesabi uNkulunkulu. Hallelujah. abakwahlulelwa obhujiswa ngomlilo wechibi, abangamesabi uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Kwela ncwadi zenzo siqhubeka. Yes, Lord. Incwadi yezenzo zabapostoli isahluko sokuqala verse 10. Bathi besagqolozele ezulwini emuka, bheka amadoda amabili ayemi kubo, embethe izingubo ezimhlophe, athi, madoda aseGalile, nimeleni nibheke ezulwini na? uJesu lo osuswe kini enyuselwa ezulwini uyakuza kanjalo njengalokhu nimbonile eya ezulwini. Jesu Kristu usezulwini. Amen. Amen. Qhubeka. Khona babuyela eJerusalem bevela entabeni ethiwa eyeminqumo eseduze naseJerusalem, ibanga lohambo lwesabatha. Kwathi sebengenile benyukela ekamelweni eliphezulu lapho babehlala khona oPetru noJohane noJakobe noAndreya Abapostoli labo babalayo awuqale phansi uPetru, oPetru noJohane noJakobe noAndreya noFilipi noThomase noBartholomewu noMatewu noJakobe ka-Alfewu noSimoni umzelothi noJuda noJakobe. Bawu-11 abantu ababaliwe la. noJuda kaJakobe. Hallelujah. Bawu-11 Yes, Lord. abantu ababaliwe abangabapostoli ababesele. So uma bewu-11 kade bawu-12 ngenxa yokuthi uJuda Iscariot wahamba waya kuba-high priest nabafundisi emakhosini ayebusa ngaleso sikhathi wawudayisa uJesu Kristu ngesiliva Yes, Lord. ngokubula
emva kwalokho wasiyazisola wafa njengoba kwabhaliwe Yes, Lord. encwadini yamahubo. Amen. Wawa Amen. washanga ekhanda wasichitheka izibilini zakhe zonke. Amen. So manje sekumele kugcwalise isikhundla Yes, Lord. ngoba phela ke kufanele kugcwaliseke ofakazi babe 12. Amen. Kwase kwenzakalani? Bonke laba baqinisela nganhliziyonye emkhulekweni kanye nabesifazane noMaria unina kaJesu nabafowabo. Hallelujah. Yes. Ngaleyo mihla uPetru wasukuma phakathi kwabazalwane izixuku zabantu esasikhona ndawonye. uPetru ngaleso sikhathi wayesesukuma phakathi kwabazalwane esixukwini. Abantu bebebalelwa engangokuba bangakanani? Isixuku sabantu esasikhona ndawonye kungathi 120. Funde balwe phansi. Kwakungathi 120. Kwakungathi akushiwo ukuthi ke 120. Kwakungathi 120. Wathi madoda bazalwane, kwakumele ukuba kugcwaliseke umbhalo, kwakumele ukuthi kugcwaliseke isiprofeto. umoya ongcwele Yes sir. awukhulumayo ngaphambili, umoya ongcwele awukhulumayo ngaphambili ngomlomo kaDavide. Lokhu okwenzeka kwakhulunywa umprofeti Ngomoya uDavide. Hallelujah. Ekhulumiswa umoya oyingcwele Amen. ukuthi nakho kuyakwenzeka. Amen. Ngomlomo kaDavide kuJuda owayengumholi kulabo ababamba uJesu ngokuba wayebelwe kanye nathi wathola isabelo kule nkonzo. Kwincwadi yamahubo Amen. 41:9. Amen. Hambe kwincwadi yamahubo 41:9. Njengoba kuthiwa lokhu kubhaliwe into ekhona eBhayibhelini. Into ebhalwe phansi. Incwadi yamahubo isahluko 41 verse 9. Yebo, nomhlobo wami ebengimethemba. uJuda Iscariot le incwadi ekhuluma ngayo ukuthi yebo umhlobo wami ebengimethemba wamkhetha ukuthi abe umpostoli ngoba emethemba. Wenzani? Obedla isinkwa sami. Wathi ngesikhathi ngesidlo sakusihlwa ebusuku sebedla isinkwa bedla nayo uJesu Kristu. Ungiphakamisele isithende sakhe. Wasuka emva kwalokho waphuma wakhuluma naba-high priest ukuthi ke uzomdayisa uJesu Kristu, uzomkhaphela uJesu Kristu abalethele yena. Amen. Kepha wena Jehova ngihawukele ungilulamise. Njengokuba ke incwadi ikhulumile ngayo uJuda Iscariot ngomprofeti uDavide ukuthi ke lo ebenginaye ngidla naye isinkwa ungiphendukele wangiphakamisela izithende wayongipimpa wangidayisa. Yes, Lord. Kubabusi bezwe kubhalwe phansi ukuthi uJuda Iscariot wayezokwenza lokho. Amen. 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 Ubufakazi. Hallelujah. Umoya ongcwele wawukhulumayo ngaphambili ngomlomo kaDavide ngoJuda owayengumholi kanye nathi kulaba ababamba uJesu ngokuba wayebalwe kanye nathi wathola isabelo kule nkonzo. Lowo ke wazuza insimu ngomvuzo wokungalungi, wawa ngekhanda wanquma phakathi nezibilini. Funde balwe phansi. Wawa ngekhanda waqhuma phakathi nezibilini zakhe zonke zachitheka. Kwaziwa yibo bonke abakhileyo eJerusalema, waze yagajwa leyo nsimu
ngolimi lwakubo ayiqanjwanga ngokuthi i-alkadema funda njengoba phansi kwaziwa yibo bonke abakhileyo eJerusalem waze wagajwa waqanjwa yaze yaqanjwa amen waze wagajwa leyo nsimu ngolimi lwakubo ngokuthi yaze yaqanjwa leyo nsimu yaze yaqanjwa leyo nsimu ngolimi lwakubo ngokuthi i-alkadam okungukuthi insimu yegazi ngokuba kulotshiwe encwadini yamahubo ukuthi umuzi wakhe mawube yihlane kungabikho ohlala kuwo nokuthi isikhundla sakhe asithathwe ngomunye ngokuba ke kubhaliwe kwincwadi yamahubo 69 25 haleluya incwadi amahubo isahluko 69 verse 25 umuzi wabo mawuchitheke makungabikho ohlala ematendeni abo ubufakazi hambe kwamahubo 109 verse 8 ubhaliwe phansi ukuthi njengokuba incwadi ezofela khona lo muzi wakhe kufanele kube umuzi oyisehlane engahleli khona umuntu nakho okunye futhi incwadi yamahubo 109 verse 8 izinsuku zakhe mazibe ingcosana izinsuku zakhe kufanele zibe ingcosana ingakho ezibulele emva kwalokho omunye athathe isikhundla sakhe omunye bese ethatha isikhundla sakhe ingakho ithini incwadi ngale kuncwadi yezenzo verse 21 verse 21 ngakho kulawo madoda ayehamba nathi isikhathi sonke lapho inkosi uJesu start from verse 20 ngokuba kulotshiwe encwadini yamahubo ukuthi umuzi wakhe mawube yihlane kungabikho ohlala kuwo emva kwalokho ngokuthi isikhundla sakhe asithathwe ngomunye ngokuba isikhundla sakhe kufanele sithathe omunye ngoba yena usezibulele uphumile endleleni nasekukholweni kwabapostoli wakhetha ukudayisa uJesu Kristu ngemali ngesiliva uthe besekwenzile lokho sebehambile ke sebebuyile entabeni isikhathi bekhapha uJesu Kristu lokhuhlulo entabeni ezolizulwini lapha endlini kwasethiwa ke kulabo bebekhona kumele omunye wabo athathe isikhundla sakhe ngokuba wayebaliwe naso enikiwe isikhundla yes Lord funda verse 21 verse 21 ngakho kulawo madoda abehamba kulawo madoda akuzange kuthathwe nombani kwathiwa kulawo madoda abehamba nathi isikhathi sonke abekade khona maxesha onke noma izikhathi zonke lapho inkosi uJesu ingena iphuma phakathi kwethu uqalela empaphathizweni kaJohane kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo kithi umuntu oyekhona kusukela ekuqaleni kuze kuyofika kuphi ekugcineni ufakazi haleluya ufakazi ophelele amen uyena ofunakalayo amen and manje kufuneka akhethe ufakazi ukuze abapostoli bapheleliswe babe u12 why be u12 ngokuba yini ke ba representa izizwe zaka Israel ezu12 amen amen kumele ukuba enye kubo ibe ngufakazi kanye nathi ngokuvuka kwakhe kumele omunye oyekhona izikhathi zonke akhethwe ozakuba ufakazi kanye nathi so abapostoli manje bazogcoba omunye umpostoli obekade khona onobufakazi bayo yonke yes Lord into ngoJesu Kristu amen haleluya base bemisa ababili uJosefa othiwa uBasaba
So manje wonke umuntu usawumpostoli Amen. aba understand ukuthi kusho ukuthini ukuba umpostoli. Yes, Lord. Nabantu besifazane bangabapostoli manje. Okusho ukuthi labantu besifazane ababe lapha ngesikhathi besendlini ekamelweni ephezulu. Bonke laba abaqinisela nganhliziyo nye emkhulekweni kanye nabesifazane. Nabesifazane akusho ukuthi abesifazane baba abapostoli. No Maria. Abapostoli babaliwe bawu11 babalwe ngamagama. No Maria unina kaJesu. Abesifazane uMaria uma kaJesu ukhona lapha kodwa akusho ukuthi umpostoli. Nabafowabo. Nabafowabo kaJesu bakhona lapha kodwa akusho ukuthi abapostoli. Yes, Lord. Yes, Lord. Babalwe ngamagama abapostoli abawu11 baphinde babalele. Petru, uPetru oqala, Johane, uJohane wesibili, noJakobe, uJakobo wesithathu, noAndrea, uAndrea wesine, noFilipu, uFilipu wesihlanu, noThomas, uThomas wesithupha, noBartholomewu, uBartholomewu, noMathewu, uMathewu se8, noJakobe kaAlfreu, u9, noSimon umzelothi, u10, bese bokugcina ubani? noJuda kaJakobe. uJuda kaJakobe bawu11. Manje ke sethiwa kuzokhetha ke lo omunye. Amen. Owayekhona behamba kusukela embhabhathisweni kaJohane kuze kuba kwasekhushulweni usuku akhushulwa ngalo kithi kumele ukuba enye kubo ibe ngufakazi kanye nathi ngokuvuka kwakhe. Izindaba funeka enye ibe ufakazi kanye nathi ngokuvuka kwakhe ukuze leyo ndoda ngoba inobufakazi funeka ikhethwe uNkulunkulu. Phakathi kwalamadoda amabili azokhethwa. Amen. Amen. Base bemisa ababili. Yes sir. uJosefa othiwa uBasaba. Yes sir. Othiwa futhi uJustu. Yes sir. Kanye noMathiya. Kwamiswa wali Josefa. uJosefa obizwa ngoBasaba obizwa ngoJustu. Amen. Kanye noMathiya. Amen. Base bekhuleka bethi abapostoli base bekhuleka bathi wena Nkosi ngokuba wena uNkulunkulu owazi inhliziyo zabo bonke. Wazi inhliziyo zethu sonke singabantu. Ake ukhombe omunye kulaba. Namanje ke Nkosi khomba phakathi kwalabantu ababili esibabeke lana omkhethileyo. Ozomkhetha wena Nkosi nomkhethileyo. Hallelujah. Ukuba athathe isikhundla sale nkonzo yobupostoli. Yezindaba le ndaba okuthiwa kunelo nuzana kunama meeting board kumasonto eni niyabavotela abantu sena uNkulunkulu namanje uNkulunkulu akasakwazi ukuzikhethela umuntu afuna ukumsebenzisa senenemkhethayo ukuthi ke isikhundla esizoshatho bani ngoba nakho kade aqala ukusonda la noma ngoba nakho uyilunga lomndeni noma ngoba nakho usebenza kahle. Yezindaba khohlakala kwenu nina bantu lithi iBhayibheli ke abapostoli benza inkatho bathandaza kuNkulunkulu bathi uNkulunkulu akube wena okhethayo ngoba wena wazi inhliziyo zabantu bonke. Yes Lord. Phakathi kwalabantu ababili ukuthi uyena muphi ofuna ukumsebenzisa abe ufakazi kanye nathi. Amen. Amen. Hallelujah. Ukuba athathe isikhundla sale nkonzo yobupostoli aphambuke kuyo uJuda ukuya endaweni yakhe. Hallelujah. Base bebenzela inkatho yadla uMathiya. Inkatho yaseyiwela kuMthiya noMathiya. Inkatho yawela kuMathiya wakhethwa wabalwa kanye nabapostoli abayishumi naye. Khuluma nje abapostoli sebe12. Ngenxa ukuthi ufile uJuda Iscariot. Abapostoli ababaliwe manje meme bonke babala sobala naye ngoba wayesebaliwe njengabo. Abapostoli uJuda Iscariot mase kuedwa uMathiya sebe u13. Bawu13 abapostoli. Mase ke kuba khona umpostoli omunye. So iqhubezela ngokuzayo. Hallelujah. Hallelujah. So iqhubezela ngokuzayo sigcwalisa ngoba yonke into ufuna ukuyigcwalisa ngencwadi. Amen. Amen. Noma siqedele manje. Amen. Lo munye ke wesi14 umpostoli. Amen. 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 Chapter 8. Amen. Hallelujah. Incwadi
izenzo zabapostoli isahluko 8 from verse 1. Kepha uSawuli wayevumelene nabo ngokubulala kwakhe. Ngokufa kwaStefane uSawuli wayekhona. Wayevumelene naye ukuthi ke abulawe uStefane ngokuba yini? uSawuli wayesebenzela abafundisi abakhulu. Ibona babemthuma ukuthi babulala abantu abamba ngaleyo ndlela. Funa verse 9. Hallelujah. Verse 9. Kepha kwakukhona indoda ethile ngoSimiyoni igama layo eyayikade eyenza imilingo kulowo muzi isimangalisa isizwe saseSamariya ezishaya umuntu chapter 9. Hallelujah. Amen. Ke incwadi izenzo isahluko chapter 9 verse 1. Kepha uSawuli esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi, waya kumpristi omkhulu wacela kuye izincwadi zokuya eDamaseko emasinagogeni, ukuze kuthi uma efumana abantu baleyo ndlela, abesilisa nabesifazane, abayise eJerusalema beboshiwe. Kepha ekuhambeni kwakhe esesondela eDamaseko, kwabaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini. Umphostoli Paul esawuSawuli. Amen. Wanika incwadi nemvume ukuthi ahambe ozingela abantu abakholwa kuKristu nabantu abafundisa ngemfundiso kaKristu. Baleyo ndlela Bizwa ngaleyo ndlela. Amen. So, ngesikhathi ehamba, kwase kwehla umbani, kwabaneka masinyane eDamaseko. Hallelujah. Kwase kwehla umbani wamvala amehlo. Kwambaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini. Inkazimulo kaNkulunkulu yamvala amehlo. Amen. Wawa phansi emhlabathini, wezwa izwi elithi kuye, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukukhahlela izinkandini. Wayesethi, ungubani Nkosi? Yathi, mina nginguJesu omzingela wena. Ithi incwadi, wabaneka nxa zonke, wawa phansi, kwaseqhamuka izwi ezulwini. Laqhamuka izwi ezulwini lithi kuye, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? Uyabona ukuthi uJesu Kristu usezulwini, uJesu Kristu uNkulunkulu. Eliyigama laNkulunkulu uJesu Kristu. Kulukhuni kuwe ukukhahlela izinkandini. Sawuli, Sawuli, why ungizingela na? That's what. Ubuza yena futhi athi, wena Nkosi ubani? Amen. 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 Akasho ukuthi ubani lo. Akasho. Hallelujah. Wathi, wena Nkosi ungubani? Wathi, kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini. Kunzima ukumelana noNkulunkulu. Kunzima. Wayesethi, ungubani Nkosi? Yathi, mina nginguJesu. Mina nginguJesu omzingela wena. Kodwa vuka ungene emzini, uzakutshelwa lokhu omelwe ukukwenza. Uzavuka ahambe aye emzini ayotshela ukuthi yini kumele ayenze. Umbonile uJesu Kristu? Siyatshela. uJesu Kristu uzibonakelisile kumpostoli uPaul. Siyatshelwa senzeke. Hallelujah. Siyanikwa ekumele sikwenze itask. Uyayinikwa uJesu Kristu, umoya engcwele. Awuvele nje uvuka umfundisi ngokuba naku usizwe ngathi wena ungafundisa. No. Uyanikwa itask yokuthi ushumayele igospel yeqiniso. Uyana kumpostoli wesipotini lo owabona wangakaze angambona uJesu Kristu. Inhlobo wayeqeda ngayo actually.
Amen. Kodwa uJesu Kristu wazibonakalisa kuyena ukuthola ubufakazi. Ingakho sikhuluma ngobufakazi. Yes, Lord. Amen. Ayidingi le nto ukuthi ngize ngibhale phansi ngoba ibhalwe phansi already. Mina umsebenzi wami ukuthi ngiyazi, ngitshele yona. Amen. Ubufakazi. Kholwa ngenhliziyo. Hallelujah. Wena ukholwa kuKristu. Amen. Wayekholwa emthethweni wabantu abadala. uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Kodwa uNkulunkulu wakwazi ukuthi aveze lo Kristu lamzingelayo kuyena. Amtshela ukuthi yeka lento oyenzayo. Manje ngifuna wena usebenzele mina. Khona uzozizwa inhlupheko zokuthwala ijoka lami. Hallelujah. Yayizindaba. Amen. Act 2:38. Hallelujah. So, le gospel le eyobufakazi phela. Wonke umuntu oshumela le gospel fanele ashumele into ebhalwe phansi. Hallelujah. Athule ubufakazi ukuze abantu bakholwe into abayibonayo nento abayizwayo. Bangakholelwa yinto abangayazi nento abangaze bayibone eBhayibhelini. Kuthiwa baphakamisa izandla. Ngikhombisa oyedwa kwathi akaphakamisa izandla khetha inkosi njengomsindisi. Ngikhombisa oyedwa okuthiwa wafafazwa ngamanzi. Ngikhombisa oyedwa ekuthiwa wabhaphathiswa egameni likayise, egameni lendodana, egameni kaMoya engcwele. Ngizolinda. Inamba ithi 066 566 9245. Uma kuwukuthi unempendulo, sikulindile. Amen. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 36. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi. Manje ibandla lonke laKaIsrayeli malazi ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi. lo wenziwe uNkulunkulu inkosi noKristu uJesu lo lo enambethela esiphambanweni. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Wayesethi uPetru wayesethi, phendukani, yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. umuntu ofuna ukubhaphathiswa uyazazi ubhaphathisiwe ngendlela wrong noma ubhaphathiswanga nhlobo ukuze wena uthole ukusindiswa nokuthethelelwa izono zakho. Fanele uphenduke ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu, bese kuba ukuthethelela kwezono. Emva kwaloko uyobe sowuhlala ulinde isipho sikaMoya engcwele. Amen. Ukuba lokhu kuyisithembiso sabo bonke abantu. Amen. Bonke abantu. Amen. Inkosi yakwabiza. Yes, Lord. Amen. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, wena uNkulunkulu wethu othembekile ngazo zonke izikhathi. Baba, abantwana bakho uyakhuluma njengamanje kubo, laba abalizwayo izwi lakho, ibona labo babizile ngecebo lakho Baba, ngoba akekho wazi icebo lakho. Usiza bakulona inkathazo zomhlaba abahlezi kuzona. Konke kusebenzelana kube kuhle, kube icebo lakho Nkosi liphumelele. And Baba, icebo lakho ukuthi ngingabhubhi ngisho umuntu oyedwa, kodwa bonke beze ekuphendukeni. Labo Baba bangenakho ukuthula njengamanje abalizwayo izwi lakho likhuluma kubona emadlebeni linkenteza, bezwa wena uyatshala Nkosi. Impilo zabo zungumhlabathi awuvunde, izwi lakho libe imbewu engenayo ngaphakathi kubona. Kuzobalungise Baba ngokuphenduka nangokubhaphathiswa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu,
bathethelelwe izono zabo sebephendukile bangene embhabhatisweni wamanzi mabephuma bamkeliswe isiphiwo sikamoya engcwele esisethembiso esivela kuwe Baba. Siyakubonga Nkosi uJesu kuba wena uthembekile. Siyakwazi Baba sigcine sithembekelile. Sithembeke ezwini lakho, sime ebufakazini ngazo zonke indlela. Ngoba wena unamandla, uNkulunkulu munye, uJesu Kristu osinqobele konke. Wena Nkosi usuwenzile umsebenzi. Uyababiza abantu bakho Nkosi, ngoba ubalindile umsebenzi wena usuwenzile. Abantu bakho mabelomela izwi lakho Baba, uthabeze bathenge bengenamali, baphuze Nkosi iwayini nobisi. Lokhu ongasezulwini, lokhu kuyindlela neqiniso ekumele siphile ngayo kulomhlaba ophambeneyo kangaka. Abantu becinga izinto eziphathekayo abayoshabalala nazo umhlaba usugoqo. Abantu bakho badinga izwi lakho Nkosi kuze bakhulule kokho konke ukudwanguze bomnyameni nazo zonke ingcithakalo zobumnyama ezibabuphile. Wena Nkosi awufelanga izinto zomhlaba ngoba umhlaba uyakusha wonke nezinto eziphakathi kuzo. Kodwa wena usibizele ekuphendukeni nasekuhambeni ngemiyalelo yakho sibe ngcwele ngoba wena Nkosi uNkulunkulu wethu ngcwele. Sigcine sithembekile njalo ngezwini lakho nabantu bakho Nkosi laba bayimisela ukuhamba ngemiyalelo yakho. Bavikele Nkosi baze bangene emanzini, baphaphатhiswe egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Bathethelelwe izono, bangabheki emuva, kepha bahambe engcweleni bakho ngoba wena ungcwele. Siyakubonga ke namanje Nkosi. Sibonga ukuthembeka kwakho. Bagcine size siphinde sikhulume nabo futhi. Ngegama lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane, sisho inkosi iphinde futhi isigcine kulabo abafuna ukubhabhatiswa nabafuna ukubuza imibuzo mayelana neBhayibheli. Noma ngabe ngimuphi umbuzo ophathelene neBhayibheli. Noma ngabe ufuna ukubhabhatiswa, usukhathele ukuphila esonweni, suyaphenduka inamba 066 566 9245. So iphinda futhi 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. siphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivumile. Amen.